siyafana nje ungishopha ungihlukumeza ngenxa sebala lami ungibiza ngamagama unyukube. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1 elamigama ngo-MC Pholobaso andile wakangcobo mfana wase-NTW no divorce women nawe dali uza sithi no dogs wanted kodwa akabantu bamkelekile Ningizimu Africa worldwide mhla wonke jikelele ungowesifazane ungowesilisa siyakubingelela gays and lesbian sanibingelela abantu abane disability siyababingelela nabantu abathi abanayo siyanibingelela sibingelela omncane nomdala omnyama nomhlophe sibingelele ola eNingizimu Africa enhla neAfrica kanye nomuntu ophesheya kwezilwandle sanibonani please subscribe enza sure ukuthi uyasubscribe siyacela siyanxusa ukuthi wenze sure ukuthi uyasubscribe ngalokho kukodwa uyobeke unikele likhulu kuSiyaviva TV1 mahlabela phambili MC Pholobaso usukela namhlanje ukuphatheleke ingqumasterha ungqondongqondo ingqongqo udokotela ophatha umuthi ngengqondo awuphathe ngesifuba nenhliziyo aphinda uphathe ngesandla udokotela oyikhelela yena impande azoyigaya iphenduka amaxolo ethake namafutha athile yenza isimanga empilweni zabantu Ningizimu Africa worldwide ningabe nisawapholisa amaseko hlala nathi kuze kuyophetha iinterview esiyenzayo lapho khona udokotela azobe echaza ngokwanele ukuthi yena yini lengaka ayiphethe esandleni Dr.Banyobeni asikhupha ithuba kumede qwabe yeye yemnguni lokuthi ubingelela abantu akade bagcina Awu ngiyabingelela kakhulu izihlobo zonke South Africa yonke kusukela ko Cape Town kuze kuyofika eSwazini lonke nje izwe hayi nami sengithe ngize ngizoyiveza lokuthi bangibone nje abantu ukuthi ngisaphila njengo Dr.Banyobeni Dr.Banyobeni ugumede uqhamuka lapha endaweni yakwamhlaba yalingana mhlambe emkhulu ungayinyakaza ijacket yakho kakhulu kodwa siyakuthokozela kakhulu ukuthi sikhulumisane nawe masiqala sikhuluma mhlawumbe umuntu akasho kanje yini wena mkhulu othi solokhu waqala ukuvela lapha kwaSiyaviva TV1 nazi inkinga eziningi ekuyizona eziletha abantu kuwe hayi ziningi inkinga engibhekana nazo kakhulu lapha ekhaya eziletha abantu ngisho kahle ngcobo ngisho kahle impela nginenkinga ke la yenkinga abaza nazo kakhulu abantu kimi abantu kakhulukazi abafika la kimi futhi abantu abagula ngokomqondo bayagcwala kabantu abaqhamuka baboshwe ngencingo nangentambo bafike la kimi ekhaya balethwa abantu bomndeni okay beze nabo kimi umuntu bangasakwazi ukulala uthola ukuthi umuntu sonenyanga yonke umntwana akasakwazi ukulala noma ubaba akasakwazi ukulala ngenxa yomuntu okusuke egula ngomqondo yebo wena uthi mkhulu umuntu ekuthiwa uphanjanelwe ingqondo ogula ngomqondo ekuthiwa uyahlanya uyaqeda konke lokho abuyele esimeni ngisho njalo baba ukuthi umuntu nje uma ephethwe ngisifo somqondo ecosha amaphepha umbambo ezikimi yebo okay masingahlabela phambili khehla lami ngifisa ukuchecka lento yokuthi kukuthatha isikhathi singakanani ukulapha umuntu ekuthiwa uyahlanya noma uphanjanelwe ingqondo hayi kuya ngokuthi kwesisikhathi ngumthole isikhathi esingakanani kwamngena lokho ukugula lokho yebo baba okay osevele kade edla amaphilisi nayo samamukela noma uthi cha udinga lo okade engakadli iphilisi lika sewadla impela amaphilisi ngiyamelapha nje mina unjani ukudura hayi ngiyadula phela nokudula kufuna sidule kodwa uphinde ubheke ukuthi imindeni ihlukahlukene njengoba ubunyanga lobu sibadala kakhulu kubo futhi uyayalwa kuhle komakoti ayogana okay ukuthi ngolunsuku zomlapha umuntu anothola uncane unothola phakathi nendawo anothola ukukhulu ungamani nje siyayalwa okay yeah mkhulu yini
oyisebenzisayo noma ungezositshela ukuthi phela uhlanganisa ukuthi nokuthi kodwa sifuna ukubheka lento ukuthi ngabe wena usebenzisa isithwalo sakho umkhombe ngomunye umuntu kuphela ukuhlaya noma usebenzisa amagxolo noma kunamafutha athile uyudidiyela izinto ezezulu noma kunemlingo nje onayo ngimba nje imithi nje mina okay ngumgeze ngumfuthe ngumbhemise ngumthele emakhaleni ngumthele emadlebeni ngumothisi inyamazana anginama amejiki awumkhombi ngomunye umuntu aphile cha usebenzisa nje isihlahla ezimpiwa phansi lapha kwakho bafike benze njani abantu mabefika fanele befike besho ukuthi badinga uBanyobeni umkhulu beze ngokuthi nokuthi noma uqala ngokuhlola nje befika kuya ngakuye kumuntu ukuthi uthanda ukuqala ngokuxoxa noma uthanda ukufika hlole okay uma exoxela khona imali omchaja yona yokuxoxa cha ngimchaja imali uyaxoxa nje sihlale sixoxe okay asho inkinga yakhe ukuthi kunje yebo lo ufuna ukuhlola yena uyahlole ngamalini noma nakhona iyala uhlola ngo200 rand yebo ba uthona mkhulu noma umuphi umuntu ophanjanelwe ingqondo uma efuna ukulapheka kweqiniso akathintane noBanyobeni ngikhuluma ngoba bakhona kumanje ekhaya abalashwayo umkhulu mangaphazama noma bawu3 noma bawu4 mangaphazama abalashwayo ebaqhamuka baboshwe ngentambo yebo ba Dr. Lomkhulu Dr.Banyobeni okwamhlaba uyalingana uyalela umuntu oqala ngqa ukubona ukuthi umamaphi nomhlaba uyalingana udlula dam Jozini qonde nje kwasikhemelele mawufika nje kwasikhemelele ke hayi so ngafona so ngabuza nangane encane nje ukulayela kwami okay yebo kwasikhemelele uthi kukuphi kwabanyobeni kukuphi bokulayela okay yeah mayefona futhi unohlelo yini lokwazi kumlanda kaSikhemelele ngiyamlanda ngemoto omkhulu kwaSikhemelele ezekhaya mkhulu usho ukuthi uqashana nemoto ke manje ulandana nananga umuntu cha ikhona imoto ekhaya okay ikhona nje imoto ekhaya engisizayo esilandela abantu kwaSikhemelele emkhulu ekusuke bezekhaya ngikuzwa omkhulu uthintele ukuthi umuntu mase kaSikhemelele akakufonele uyafone kiphi inombolo 072 69 519 22 yebo abesifazane yabalapha ngiyabalapha abantu besifazana abesilisa nabo futhi yabalapha ngiyabalapha abantu besilisa futhi nabo Dr. Omkhulu ngane okay uDokotela omkhulu Dr.Banyobeni ekade sikhulumisana naye njengalesi sikhathi sibonga kakhulu Dokotela yebo Siyaviva no MC Polobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva uya kumnandi Siyaviva no MC Poloba andile mdaka nobo umenjalo qhawelethu andile mdaka nobo umenjalo qhawelethu andile wemdaka nobo umenjalo qhawelethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva no MC Poloba siyaviva awubheke kumnandi siyaviva no MC Poloba siyaviva awubheke kumnandi siyaviva no MC Poloba siyaviva awubheke kumnandi siyaviva